Happy birthday, Khozi FM. Turning 65. Ugile sana. Thina ke sizalwa Ukhozi FM, okuyilona olubalulekile oluzalwa ke izolo, luhlanganisa ke iminyaka ewu65. Inyanga yonke le inyanga ye birthday yoKhozi FM. Ngiyabonga nje kakhulu bonke nje, nkosi yami, abaphathi bokhozi nabasakazi. Nginithanda nonke. Mina ngina 30 years nginilalela since ngazalwa nje, nkosi yami, ngizilalela Ukhozi. Ihlombe, ihlombe, ihlombe. Hey. So nje ya ekhaya baze bangibiza ngoKhozi FM, cause ngisho unganginika i-remote ye-DS Ubuyise eceleni. angiyibuki i-TV, iyangilalisa. Ngibuka Ukhozi, ngiyibhakela amakhekhe. Nginazi nonke from breakfast show kuze kuyofika ekuseni. Uma ngivuka ngo-3 ngilalela usisi uphindi phi ulibo lokuqala. So nje Ukhozi nje kusekhaya, nkosi yami. Ntombizane Ngiyabonga yakho kakhulu, Park ngiyabonga, Nzena. ngiyabonga. Nje, happy birthday, happy 65 birthday Ukhozi FM. Ngiyabonga ithuba engilitholile. Bakithi, siyafisa kakhulu ukuthi angathi Ukhozi lungakhula, ngoba ke bafika bayenza, bayidlala indima, balevela, safika nathi kamuva, saphuma sekhona ke abanye lohlala njalo nje. Yayibona ibizwa kanjani lento, Viku? Ukhozi luyilonto. Kube semsebenzini mengizothi succession plan. Angazi-ke. Fana nalokho nje. Ukhozi aliphinde lukhule leminyaka le, luyiphinda phinde, noma lingayiphinda kathathu kusalungile. Silo sithi nje Ukhozi lwethu. Kuyinto esemqoka kabi ukuthi umazi umlaleli ukuthi ubani, umazi futhi ukuthi simi le station nje simi kanje, siyakhula ingenxa yakho umlaleli. Vese. Asibingelele umlaleli ekhaya, siphinde sisho zakwethu ukuthi sithi happy birthday kuKhozi FM, lukhule nje, safica bekhona, soqhubeka sibambe futhi. Namhlanje isikhondla khondla sithena 65. Lesikhondla khondla sesafana nento eyisiko kubantu, isisekelo sempilo yabantu. Baningi abantu abaseke abathembele Okhozini ukuthi bathole information ngayo yonke into. Ingakho nathi njalo ntambama sibasabalalisa. Nomajozi, Majozi mfethu, Ukhozi FM owahamba nalo umncane, namanje uzahamba nalo mali yosakaza ukuxhuma imishini yonke le imessage ye birthday. Ngiyabonga kakhulu Sigqemeza, ngibuyele nabalali boKhozi FM. Kusho into ezinkulu ukuthi ngikwazi nami ukuthi ngidlulise amazwi okubonga, kakhulukazi ukuthi Ukhozi lungikhulisile nami ngiyingane ngaze ngafana isikhathi samanje. Ilo ngaqala ukusebenza, ngaqala SABC, ngilo ngaba soKhozini kuze kube lemnyama, mhlawumbe ngaphezulu kwamashumi 15 iminyaka ikhona oKhozini kakhulu. Ngiyathemba Ukhozi alikhule luye phambili ngaso sonke isikhathi, bonke abalali beqhubeke bande, bakhule balilalela Ukhozi ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga kakhulu Sigqemeza. Singakazalwa belukhona, sakhula silalela, safunda, namhlanje sesiyingxenye yakhona. Ngifuna ukuthi nje happy birthday kuKhozi, ukhule lukhule lingawela amazinyo. Ngithi ngijabule nje kakhulu nokuthi emva kweminyaka engaka umuntu elibona Ukhozi kude, elilalela nasemakhaya, kusakholela amadoda ethiwa abafana abafana nama PM nani yayo. Namhlanje hlanu 65 years, nhlanhla leyo, ngikhona ke namhlanje. Thana Ukhozi lunjani? Noma wingi. Noma wingi. Ngicela ukuthi happy birthday to Ukhozi FM, isiteshi sethu esisithandayo, esihamba phambili, esinabalaleli abaningi. Uphethele esandleni? Africa. Oh, ngiphethe i Wena ongekho uphuthele. Happy birthday Ukhozi. Eish, luhamba phambili. Abanye abathule ngempela. Abanye abathule. Lebekade kuyivuka Africa Breakfast Show. Thank you so much kuwena wonke umuntu ozile. Ayiphelileke lapha, ladies and gentlemen, boys and girls. Let's make our noise once more time for Mthobisi. Mthobisi Mthalane is in the house, ladies and gentlemen. Happy birthday kuKhozi. Happy birthday Khozi. I-personal. Happy birthday, dear Khozi FM. Happy birthday to you. Lukhulile. Ukhozi, lukhulile Ukhozi. Lukhulile Ukhozi. Lukhulile Ukhozi. Luna 1. Luna 5. Luna 7. Jump. Luna 100. Luna ngaki? 65. Luna.